Angake into sekubekezele kuzona wena. Wena uleke indoda yami wena. Hayi phela sisi. Hayibo. Uyeke. Angicasumi. Hayi ngeke uzomela usondele. Azomela usondele sisi. Anisinike noma 2 minutes nyana nje. Sike Hayibo. sikhombisana ukuthi kahle kahle. Hayibo. Umdedele, mdedeleni. Uzombona ukhawugela. Uzombona ukhawugela. Wena Wena ngicabanga ukuthi kumele kwenzeke njengamanje. Ubona ukuthi ucabanga ukuthi kumele kwenzeke njengamanje. Ubona ukuthi kwenzeke. Ngiyanibingelela nonke babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. Namhlanje ke sivakashelwe usisi ikhona lento afisa ukuyilungisa kwi-relationship yakhe. Sizozwa ukuthi kuhamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela sikhamba nesibongo nala usakhona. Igama lami ngokwanele isibongo ngwakambatha ngisuka le eNquthi esilutshani. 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 Yebo. Okay, ukhulele khona. Yebo ngikhulele khona, ngafunda khona, ngaqeda ngase ngeza la eThekwini ngizozama impilo. Okay. So ufika la eThekwini nje khona umuntu ubumazi vele noma khona umndeni ola eThekwini noma uqashile? Angiqashile. Ngifikele ngingedwa ngazoyizamela impilo nje ngisuka le emakhaya. Okay. Ngicela uhlale ke phezulu kwalo udaba, ngifuna ukuthi ungazise, ungichazele ukuthi yini ekuphushe waze wafinyelela kule show. Ungiqale la uhlangana khona nomuntu wakho bekuyinini futhi kuhambe kanjani nje ubudlelwano obusanda kuqala mekuwukuthi khona la kujike khona kujike emva kwesikhathi singanani ndawonye futhi ngokucabanga kwakho ngokwazi i-relationship yakho bekudalwa yini ushintsho. Okay, yena sisi Stufuza ngihlangane nomuntu wami ngo-2024 sesineminyaka emibili owesithathu lo esizoqeda. Bekumnandi nje sisaqala yonke into ibi right njengayo yonke imijolo nje kuhlale kumnandi vele emjolweni mangabe usaqala. Esiphushile ke until ke aze athole ilakhunjwa esikoleni ukuthi abe i-assistant teacher. Okay. Mayifika ke lapho ke uyi-assistant teacher ngichaze kanje lento. Uyi-assistant teacher ngiyamsiza ezintweni eziningi. Into engenza ukuthi ngibhalele le show le ukuthi ke na since ay-assistant teacher angithi kuye kwenzeka ukuthi kube khona 3 months no 2 months abangawuholeli. So ngiye ngimsize ke ezintweni ezithile bangabe lidinga usizo. Kulokhu ke ungitshela ukuthi ekhaya kubo kunomsebenzi so udinga imali ukuthi agcwasele abagcwasele nabekhaya kubo. Ngase ngamfakela ke lo mali. Akuphelanga ngisho isikhathi esinganani weStufuza ngitshela. Uthe ebuya ntambama mayebuya wahamba waye eshaweni mayefika eshaweni mase eshaweni mina ngikhona la kwa California yakhe notification mangithi ngiyabheka ukhona i-message ebhaliwe ukuthi ngiyabonga baby ngemali yama cosmetics nani intombazane ekushuthe ebongayo. Shuthi mina le mali le bengimfakela yona yena uyidlulisele phambili kwintombi yakhe. So izasamiso ukuthi ngibhalele le show ileso ke ngifuna ukuthola ukuthi kahle kahle lo muntu lo uyidla nobani imali yami. Okay. Lethamu umfica empilweni yakhe wathi wayenomuntu noma no wathi single. Ngazi ukuthi nje yimina. Awukazi uzonothise lutho futhi kuhamba nesikhathi. No. Ngike nganothisa phela emva angithi sisuspendele iminyaka yo2 kuwo lo nyaka nje eqala ukuthola lento yakhe le yama assistant teacher uqalile vele. Ngiqala ngibona nganothisa ukuthi okay akasenzi ngalendlela le benza ngayo akasafiki ngesikhathi endlini. Akasasena lo umuntu mina bengimazi. Ungishintshele nje uhleze bandla njalo yabo into kanjalo nje. Ukuthi nikejene benike nixazulula kanjani into zenu? Besikhuluma kuqala besikhuluma but manje akasenaso isikhathi sokukhuluma. So yena nje sehlalela lapha ayachofela ifoni ayibukela iTV abuka ibhola kuphelele lapho kanjalo. Okay. So if vele lento oyibambile isizinze ngalendlela ukuthi ayisezoqhubeka
ayisekho indlela afanele bangahlala ngayo sebethanda lokhu oku-serious. So uma usowazi usuneshow yakho uzomshiya noma uzoqhubeka nodlela wazi ukuthi khona omunye umuntu. Ayishem. Angeke ngize ngiqamba amanga. Mina angeke ngize ngiqhubeke naye kukhona omunye umuntu. Angeke ngikwazi. Okay. So ngimcelele ukuthi akasondele nomuntu asemathandweni naye. So ukhona. Ngicela ungenza nje isikhathi esincane ukhulume nabo bobabili. Ngoba masiqedile siyabiza. Okay, anginankinga. Ngicela usebenze ngalo. Sanibonani ngiyaphila. Yebo, saphila mthandi. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala sokho. Igama lami nguKhayisile kwaNcube. Ngisuka eMaphumulo, endaweni yaseMaphumulo esigodi eMbhuti. So Ukhulele kuphi? ngikhulele khona eMaphumulo. Okay. Ubhuti bani? Mina igama lami Mhlengi. Sibonga kwaNdlovu. Yeah. Okay. Uphi emakhaya wakho? Emakhaya ami kaNongoma. Kuse? kaNongoma. Kanongoma. Yeah. Ukhulele kuphi? Ngikhulele khona la eThekwini. Alright. So ngicela ukwazi la nihlangana khona, nihlangana ngophi unyaka? Nase niphathela kanjani nje? Kusendaqala yonke into isayintsha. Uqala kwethu ukuthandana I think was February. Yeah, into yethu nje isayintsha yabo. Okay. Yabo assistant bengi-assistant teacher yabo sahlangana ke sizana nje ngomsebenzi kanjalo yabo sacela sesithandana ke Esikoleni esodwa. yes. Okay. Okay. So mawuhlangana naye bewunaye mhlambe nje omunye umuntu ubuthana naye. Ngalesi sikhathi kade nihlangana ngaso. Benganayo. Okay. Wena bengenayo umuntu ubuthana naye kade uhlangana nokuthi. Mina bengisakwi-relationship complicated. Okay, so akuyona into ongayibala nje ukuthi into ekhona. Okay, so mhlambe if kuyenzeka ilanga uyamthola ukuthi uthana nomunye umuntu nakaze zakutshela ukuthi ungabe uyazibambela nje. Ungakhetha ukuhlala ubudlelwane uqhubeke uthana naye wazi ukuthi uthana nomunye umuntu noma ungamshiya. Mase wazi. Angingamshiya ngoba kodwa akukho lula. Okay. Akukho lula cause ayikho into etheni mina naye besiba nenkinga naye nje bekuba mnandi isikhathi esiningi naye wazongibhelela mangabe ngicela something kuyena. Okay. Wabhekelele ngemali yezimali. Yes, ngezimali noma mhlawumbe uma ngishoda kancane ngizodingeza sendlini. Okay. Yini nje ongathi uthanda kakhulu ngaye nje ahlukile ngaye kwabanye abantu? Ukuthi isikhathi uyanginika and into engiyicelayo wenza sure ukuthi ngasonke isikhathi ngiyithola nje. Ufuna ukuhlela wazi ukuthi ngi-right. Uhlezi ukucheck. Yebo. Okay. Manje if niyabonana umvakashela endlini yakhe noma uyena ovakasha kwakho endlini yakho? Ukafike kwami. Ukafike kwami because nami ngifike ngomsebenzi ngiqashile. Okay. Ukafike kwami ngivashele angitshela ukuthi kunjani lahlala khona ngi-understand. Wavele ngiyamthemba. Okay. Then sengenza iplan ukuthi okay akeze noma mhlawumbe sibonana ngenye indlela. Okay. But mangase kwenzeke uthola upartner wakho unomuntu aqhuba nje naye impilo kwezothando. Mhlambe mangase kuyenzeka uyazibambela ungaqhubeka uhlale naye or ungamshiya? Cha, akukho lula. Akukho lula ukuthi vele nje yabo. Ungamshiya or ungaqhubeka uhlale naye? It depend. Ukuthi Depend ukuthi yabo seyenze kangakanani lento noma mhlawumbe yabo awuthi kanjani. imali uqonda ungitshela ukuthi if uyenze kancane ungamxolela. Cha, depend ukudinga kwami mhlawumbe kukanjani. Umuntu onjani uyathetha or ufela ngaphakathi uyile nhlobo le engazwani nje nokukhuluma?
Kahle ngile nhlobo le qala ibophele konke phakathi kodwa mase ikhipha kodwa Keep ibhomu. yeah. Kanjalo. Okay, nginesipho senu. So, ngicela ukusiletha nje njengamanje. Ngicela niphakameni nibheke ngala ukuze ngizokwazi ukuthi ngisilande. Yebo. Ngiyacela sinisondezele sipho. Ziyakhala manje. Ngiyacela usondezele isipho sethu sibeke ngala. Ngicela ukuthi nijike usiswe ngahlala ngale ubhuda hlala ngala. Uright. Ubonani? Ngibona nangu ubhuti la. Umuntu wakho. Yebo yena umuntu wami. Okay. Uyamazi? Yamazi. Okay. Ngithanda nje sixoxa. Ukuthi ufunani la? Ubhalile kuhlelo lesifuna umuntu wami. Ngoba ubedinga ukwazi ukuthi yini lo matasa naye. So yena umuntu owenzile ukuthi nize nifike la nomuntu wakuhamba nomuntu wakho. But ke the time sakhuluma uthe kumina awunayo umunye umuntu othandana naye ngaphandle kwase sofike naye. So njalo. Yeah, ngisho njalo impela. Kodwa benginayo. Ubunaye. Ubani ubunaye? Wena. Uthini? Uchaza uthini? Uchaza uthini? Okay, ungachaza ubani vele usisi? Hayi lo umuntu wami lo bengihlala naye. Yabo. Uhlala noma sisahlala? Ngihlala naye. Uhlala naye? Yeah. Ngizobe ngizwe yena kuhlanje. Yabo. Ubani lo? Hlanganisana naye. Ubani sisi? Sorry, ubani? Ngubani? Awukhuluma ubani lo? Akayena usisi phela. Ubani? Abe umuntu nje ngisizana naye kahle kahle. Wenza naye? Besizana naye esikoleni ngoba Sizana ngani? umsebenzi phela walapha esikoleni uyazi nokuthi ngike ngabe assistant teacher. Manje mhlengantoni awazi ungitshela ukuthi akekho umuntu obambisene naye wena. Hayi uSimame nami ngikwazanga. Manje mase ngihlaliswa kanje ngivezwa kanjena kanti bese yaphi? Mhlawumbe iphutha lebe mina bengazi. Iphutha lani? Bengazi ukuthi yonke le Sorry sis. izoba kanje. Uhlanganisana nomuntu wami. Hayibo sisi ubhuti Ngiyakubuza khuluma ukuthi uhlanganisana nomuntu wami. Umuntu wakho Gender siyathanda. friends. Umuntu wakho siyathandana naye gele. Niyathandana? Yes. Into enithanda naye? Siyathandana naye umuntu wakho. Indaba yakho kanjani? Mina ngiyazi. Yakho indoda. Indoda yakho nayo. Hayi anginayo indoda mina. Awunayo Bengithi yona le. Kodwa manje mase Uhlengi ubalo wena nje uyangicasula. Babe usuvele uyangizuma nje. Uyangicasula lo khawugeli wakho. Ungambizi ukhawugeli. Hayi ungangibizi ngokhawugeli. Wena ngikubizile Khawugeli. uzokwenza njani? Hawu khawugeli ngeke Awenza ngikho. something manje ngibona. Hawu Kahleni Kahle yiwe kude le. ngisenza manje something mina ngifuna ukubona into ozoyenza. Ukhawugeli. Hlengi khona into ongayikhuluma la. Ayikho azoyikhuluma ngikhuluma nawe mina. Njengamanje. Lapho uzogcina. Manje nje ngiphathisa ngekhanda nje nothu. Ufunani lo indoda yami? Hayibo manje wenze ngazuthi ngiyithathile. Uthathile wena ucansi lo muntu lo usingile akanamuntu. Awungitshela Lo muntu lo mina ngimenzela yonke into. Ungitshela ukuthi akanamuntu. Le mali le ngoba phela nina nama assistant teacher imali ithatha pla kunika yona. Ukuthatha uyithatha awuyibuzi lokho. Ngoba phela nawo I'm sure awunamali. Ngoba naye nenza into eyodwa yena uyithatha. Anginamali. Unayo. Hayibo nginayo sisi abantu imali ngiyayisebenzela mina. Ngiyayisebenzela nje. Sebenza sisi. Hayibo Usebenza umuntu wakho. Usebenza ukhawugeli wakho.
Uzwa? Sebenzaphi ukhawuge lwakho? Lusimbo. Ufanele uyikho vele kulusimbo Lusimbo. unuka ngisho imbuzi ngibuzwa ngila Angizwanga. ungizwe kahle. Angizwanga. Hayi bukahleni phela. Mhle ngikhuluma phela ngeke ngiphela. Ngalesi sikhathi mina manje Angizwanga. ngiyakutshela nje uzokwenzani? Khuluma wena uthuleleni. Uzokwenzani? Ukusakaza wentombazane. Hayibo. Manje phambi kwekamera. Ngiphuma Mhle ngichaza ukuze bazokwazi ukuthi ithini into. Ngabe ungenzela lutho nje ungangisabisi mina. Nje wakunje ngiphela. Wena ayikho into ozoyichaza. Ayikho into ozoyiphelela wena amandla wena amagama. Uzomela ukuthi uchaze ukhulume nje. Mhle nginedala ukuthi ungene kwenye relationship usakwenye. Yini bese ishodisa. Lapho ngimenzela yonke into lomuntu uza ayikho into engamenzeli yona. Ekhaya bese abonge ematasa esikoleni. Isiphi isikhathi ongasoli? Isiphi isikhathi obungasoli? Isiphi isikhathi ongasoli? Ubana ungasithola isikhathi? Oy, bekuyini ekhaya kakhulu. Bungasithola isikhathi sakhe. Isikhathi. Mina Kodwa uhlala naye. ngiyasebenza phela mina. Ngiyasebenza mina. I'm a business woman. Ngiyavuka, ngihambe emsebenzini ngibuye. So nje Sewubongelake Sithole. exactly. Khuluma. Manje ungene kwenye relationship ngenxa yokuthi yena bengasithola isikhathi sakho. Wesimanje nama ngazi lento kodwa ngasho ukuthi Ayikho nje into angayazi lo wazi kahle. Yabo. Ayikho nje into angayazi wazi kahle. Manje besehleze busy nasonke isikhathi. Hayi isikhathi esiningi nje behlezi ebheni. Ngase ngami ngenza ngendlela yami. Cha, wena Sifuza bengibuya mina emsebenzini ntambama ngibuye khona lo muntu lo. Uyena bengasenaso isikhathi sami ngoba ngikutshelile ukuthi bengifica ayivulela ifoni ayibukela ifoni noma ayibukela iTV. Nginaso isikhathi sakhe. Bengisacrifice ngithi noma ngibuye emsebenzini ngikhathele. Ngiyosebenzela mina naye. Ngoba phela yena ayikho into ayiprovidayo la. Isikhathi eside kangaka into eningi sekubekezele izona wena. Wena uyeke indoda yami wena. Hayi phela sisi. Hayibo. Hayibo. Uyeke. Asuli. Hayi ngeke uzomela usondele. Azomela usondele sisi. Anisinike noma 2 minutes nyana nje. Sike Hayibo. sikhombisana ukuthi kahle kahle. Hayibo. Umtetelele. Uzombona ukhawugele. Uzombona ukhawugele. Lento phambi kwabanye. Wena yini ucabanga ukuthi kumele kwenzeke njengamanje? Ubona ukuthi ucabanga ukuthi kumele kwenzeke njengamanje? Ubona ukuthi kwenzeke njengamanje? Maningi Wena phela. Ngicela nibahlukaniseni. Indoda yami. Uyifunani indoda yami wena nje? ngiyekeleni ngicela ungidedele. Uyifunani? Ungidedele. Wena Wemusa indoda yami indoda yakhe indoda yami indoda yakhe. Ngicela ungidedele. indoda yakho. Mhle ngiyasibona isimo sidalile. Khuluma uyabona imfisha ngakela manje ngizobosela. Indoda yakhe. Mhle ngiyayibona into sidalile. Indoda yakhe wena. Manje pho senza kanjani kulesi simo? Awusuke sigore ngidile nalo uhlengwa khona. Senza kanjani kulesi simo? Angazi. Esikhathini Awukwazi ungazi. esikhathini esingaka ngimbekezelele. No, awukwazi ungazi. Intombazana kasho. Awukwazi Awusho ungazi. awusho uhlala nentombazana. Emondlayo. Wena ngisho. Ngiba. Hayibo. Wenzani wena? Manje ngoba ngwenza njani? Kodwa ngizakwenza lento umzakhe. Isebenzakhe. Mhlengi senza kanjani kulesi simo? Hlangana. Siyadala wesigora mina nalo. Sezinto zakhona njengamanje. Awukwazi ukuphelela amagama. Chaza Awukwazi no. chaza. Awukwazi ukuphelela amagama. Abekho right boba u2. Bona wenza njani? Angisho wena insizwa la. Bona wenza njani? Uthina ngakho right? Yini ngakho right but? Yini Ayikho into ezokuhlula, yini ezokuhlula, yini Uhlulwa ehlulayo. yini manje? Qala into ekuhlulayo. Indoda enjani wena le? Kade ngabona ukuthi siyoyo wena. Thula wena. Kanjani? Angizwanga. Thula wena. Ngikhuluma nani uma ngikhuluma nami? Sikhuluma nawe. Khuluma nawe yini? Angisukeli. Mhlengi, bona wenza njani? Bangazi balimazana. Ntombazana. Ngikutshelile ngathi ngikhuluma. Bona wenza njani? Wena Bachazele ukhuluma mina. into abakufanele bayizwe manje. Ngoba abekho right boba u2 uyababona nawe. And asikho isidingo sokuthi bangabe right. Angithi soyabathanda boba u2. Wenza izinto zibe right. Ungibonisa nabantu, yini azoyikhuluma njengamanje uthini? Mbu, inkukhu inqunywa umlomo. Uthini? Ngicabanga ukuthi into engenzeka manje.
Ikhuluma Ayikho Hayi. into ozoyikhuluma. Ayikho Hayi into bo. ozoyikhuluma. Ayikho nje into ozoyichaza. Babili phela. Wena ukuthule manje lokhu Babili phela. Ayikhulume lo mfana lo. Kanti unjani? Khuluma. Mhlengi, khuluma. Into eyodwa. Khuluma phela gatsheni. Khuluma. Ugatsha nini nalo? Mhlengi, khuluma. No, Ayisho indoda yakhe bekuthanda kancane. sila manje la. Shithi bekuthanda kancane. Bithi umaba. Ibithi umaba. Kancane makutheni. Ibithi umabani. Wasigora xongidlulisa ngithatha Ibithi umabani. Yasala. Ya wena mthatha icathulo zami. Hayibo. Mthatha icathulo zami. Yabona? Mhlengi, asenzeni izinto zibe lula ngoba ukwazi ukukhuluma. Ngicela usukume uthathe umuntu wakho uphume naye. Angisho ukuthi thatha abantu bakho ngithe sukume uthathe umuntu wakho uhambe naye. Sukume umthathe ngesandla uphume naye. Wenzani? Yini? Wenzani? Lenzani? Hawa ma. Asambe wena baby. Wena mhlanje ungishiyani uhamba nale queen. Uhamba nale queen. Buka lapha ekhaya ngiyazibonela nana Uningekile. sihambe kanjani isimo asikho right. Ngiyacela Hawe ma, lo subscribe bani. ulike share. Lo Ngiyacela bani. kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.